Sanibonani bafowethu ninjani? Leli ke ikhansela likazolonke bafowethu liyanimema linilethele izinto ezimnandi bafowethu eThekwini, eThokoza Hall, eku-Grey Street bafowethu kuyobe kudlalwa ifilimu enale award le International Award win. Iyobe iqhudelana namafilimu awu6 noma awu7 bafowethu. La siyakhona bafowethu ilokhuzana ibhalwe ngokuthi bafowethu iDurban Film Marathon bafowethu kuyobe kudlala amafilimu bafowethu. Siyanimema bafowethu. iLNR lapha ifakile ifilimu ekuthiwa iTriumph bafowethu. Ifakile iLNR bafowethu. Lo film idirector uMondli Ngelihle Maduna bafowethu. Lo film iphinde yabhalwa uye, yaproducewa uye. Sikhona nathi sama actors abesilingisa lapha. Abaningi abakhona bafowethu, mshoshuni baningi abafowethu olindo kade beshutha bafowethu. So nifike bafowethu mhla ka7 bafowethu, mhla ka27. Ukungena bafowethu ku25 kuphela bafowethu. Nobukela amafilimu awu7 noma amafilimu awu6 kulapho nje bafowethu. Ewinile kobe khona best actor, best director. Kube kumnandi bafowethu. Aziwe LNR is a future bafowethu.